I-presence ke iye tshelayo ukuthi ifunani, akuwo itshelayo. Kwesinye isikhathi ithi banga kakhulu umsindo, kwesinye isikhathi ithi be still. Kwesinye isikhathi i-presence ithi guqa, kwesinye isikhathi ithi ima. Nice. Amen. Yeah. Kodwa kuko konke i-presence into eyifunayo ifuna i-sacrifice yokufa. If you want to carry the divine presence of God, you must be totally set apart from the rest, from the world. Fanele umuntu oqala okufanele uhlukane naye uma ufuna i-presence kaThixo. Asithini umuntu oqala okufanele ngihlukane naye ukuze ngithole i-presence kaThixo. Yimi. Hlukana nawe. Before nje uhlukane nabangani, qala uhlukane. Uzorealize uma usuhlukane nawe ukuthi labangani abasafani nalo ohlukane naye. In fact bafana nalo ohlukane nabo abafani nawe. Now nebethi usushintshile, baqinisile ngoba usuhlukene nalo ofana nabo. Usuphumile kuye, usufana nalo owakudala, awusafani nalo odalwe nabo. Angazi noma niyayizwa, I don't know whether igrammar yezulu iyavuma yini. So number 2 nakuma usuhlukane nawe. Number 2 into ofanele uhlukane nayo ke fanele uhlukane ke ne crew. Nesixuku ke manje. Ungaqala uhlukane nesixuku ungahlukani nawe. Ngoba abanye abaningi baqale ngesixuku bacabanga ukuthi sebefikile babanjwe uself manje nasemabandleni kuziwa ngabo ngoba baphumile bona ezweni kodwa izwe lehamba nabo ngoba baphumile esixukwini kodwa isixuku esiyibo asisukile kubo. So that is why it's safer ukuphuma kuwe qala. Kubalula ukuphuma esixukwini ngoba into ebucayi oyenzile ukuphuma kuwe. Kunzima ukuphuma kuwe, kulula ukuphuma ebantwini, kodwa kunzima ukuphuma kuwe. That is why kuJesu mayesho ethi ofuna ukungilandela akasho ukuthi phuma esixukwini, uthi no, zinqameni phuma kuwe. Uthabatha isiphambano sakho ungilandela ngoba angilandele umuntu ongaphumile kuye. Nglalela ngithi